Akhala insimbi. Awu madoda ngaphinde ngabuye ngumfo wamtshali nomsakazo omkhulu ohamba phambili eNingizimu Afrika iPodcast ephethe amanye ama-podcast madoda. iMaskandi Talkshow. Njengoba ke namhlanje ngibuyile engane zakwethu ngiyangibona ngihleli nenkuzimana lapha madoda umdeshman. Awusuka bathi isikhubu sedash umfo wadlameni ngimlanda phansi eNewcastle kwelempintshi. Inkabi yami ke namhlanje ngiyayethula nje kuphela kodwa iyona engiphethe namhlanje. Yiye phethe uhlelo namhlanje. Kodwa ke njengeshisa-mpepho kuyangiphoqa ukuthi kube yimi ngithi hayi mfana nanga umkhonto. Khamba kahle. Hayi khamba kahle mfowethu wena khamba kanjani? Khamba kahle kakhulu mfowethu. Namhlanje sishintsha ushuni ngane zakwethu sishintsha ushuni kodwa sigudlukile. Sahamba kuyi iMaskandi Talkshow. Yebo mfowethu. Cha ngibingelele kubalaleli lo bingelelayo usikhubu sedeshwa kaDlamini phansi eNewcastle la ngiqhamuka khona. Suka madoda. Mina ngudova. Kwela mapantsula. Suka madoda. Thi intombi zakhona zina 5 years. Thi zina 5 years zisingile kodwa isex zigcina izona. Yebo mfowethu. Kwakusho indlandla lazi umfo kangwane. Yeah. Awukwelumela. No namhlanje mfo kamtshali ngikuphathele nje ukuthi sizoxoxa sizobhunga. Yeah. Sashilo vele ukuthi la kuMaskandi Talkshow ziningi izinto esizoyikhava. Yabona ngeke sihlalela iziginci kuphela. Yabona. So njengamanje sizothi nje ake sikhulume ngeGBV which is gender based violence. Yabona. Sizophinde futhi sikhulume ngeHIV and AIDS yabona igciwane lesandulela ngculaza ukuthi mhlambe zama ukufundisa kancane iGBV le abantu mabeyichaza ngesizulu bathi udlamo olubhekise kwabesifazane. Ithi wayithi abesifazane le ndawo. Yazi ke ayikho into ethi abesifazane masichaza gender based violence. Angithi basuke bese beyiqhubha bethi against women and children. Bese besho ukuthi ibhekiswe kwabantu besifazane nezingane. Ukuthi ke ukuthi ke asisho ukuthi ku wrong nakho lokho. Yebo abantu besifazane bayahlukunyezwa. Mhla sikubona imihla namalanga lokho nezingane ezincane futhi zahlukumezeka. Kodwa khona la esneyikhalo khona njengamadoda ukuthi namadoda phela ayahlukumezeka mfowethu uyabona. So sibone ngazathi mhlambe lokho akunakiwe kakhulu uyabona. Ekulideni ukuthi ke ngiyaxolisa mfowethu egcina kulida ukuthi hey amadoda ayibone esebanjwa yabona ayagqilazeka ukuthi manje sekunzima futhi nokuthi umuntu achaze ukuthi ubhekana naleyo nkinga yabo lonto leyo. Mawuholile nje unezimali ukugibela wenze leso scaftini leso imali yakho nje wena awukwazi nokuenjoy. Hayi ngoba kanti ufumeza lokho. Hawu mina ngazi ukuthi uthando ukuthi umama uyakwazi ukubeka imali. Ngiyangizwe ngokwazi kwami. Ngiyawuzwa ukuthi uthando. Hayi kuyahlukana mfowethu. Kuyahlukana ngoba ushaya igama lapho ushaya igama phela. Ushaya igama. Kodwa ukuthi kuyahlukana ngoba kokunye omunye umuntu usuke ephoqiwe. Yabo. Kungcono uma ukuthi it's an agreement between nina nobabili ukuthi hayi ke mama ave ngingakwazi ukuphatha imali. Ngizocela ukuthi ungiphathele. Yabona. Kodwa khona abanye ukuthi kusokuyimpoqo mfowethu ukuthi ikhadi lihlala kumfazi. Uyabona. Uthengela amabhluko njalo noKrista wathandi phela. Yabona mfowethu. Ngizokusho lokubafethu bafowethu sibambe nzima. Sibambe nzima bafowethu. Mfowethu lapho khona uthola ukuthi umuntu akusukele owesifazane ethi umdlwengilile. Sebaningi abafowethu abagwetshiwe mfowethu. Abanye babebuye ebumnandini yabo ngoba nje ku December kanje hambile ebumnandini wafike wathola umuntu wahamba naye uthi upackage wena mawuse kuvuka ekseni athi umuntu hayi ufuna u500 awunawo lo 500 balimala abafowethu and into ebhlungu ukuthi abantu besifazana abenza lezo zinto lezo abajeze egcineni mase betholakala ukuthi ke labantu ekade bebasukela bamsula na into eyinkinga baqhubeka nempilo yabo kube mnandi abafowethu laba ekade besukeliwe kwathiwa bakhonjwa ngenjumbana ukuthi udlwengulile nomphakathi nawo akukhona yonke into ke manje umphakathi uthi hayi vele hayi ngisho umthetho uthathela phezulu masala uyabona
baze bafune ukusonta ukuthi uvuma ukuthi udlengulile ukuze isigwebo sakho sithi yabona into ungayenzanga futhi yamthola yabona nje futhi kunabantu aba bengibuka phela mfethu ama podcast asemaningi ngiyajabula ngoba abantu basuke bezoveza yabona novo labo futhi ngibuke lokuhlukunyezwa podcast lapha na kaMacG okungamakhosi ethu awu shout out madoda shout out sithi shout out ngesibhinqa sithi shout out lapho kuMacG yabona podcast and chill bephethe khona umfo oyicomedian lapha na uTol Esmo la muntu mfethu bese sebenzile uthi yena ngendlela ekade sesebenze ngayo bese uya retire yabona ezintweni ekade sezenzile uya retire imali ingena over 20 yama payments per month aqhamuka ngapha nangapha endaweni ehlukene hey isikhuma amaqhubu unama reality show lo muntu uyiphela tape nje akanankinga basuka intombazane yathi lo muntu wangidlwemula mali hamba icala bathola ukuthi umsulwa umfowethu ngobufakazi obavezwa phambi kwenkantolo kwathola ukuthi umsulwa ahaza amthinde ngisho nanokumthinta ngisho ukumdlalisa ihlathi lezi ukuthi njengengane enyana yabona lutho kodwa onke ama endorsement wakhe achithwa nokuthi mfethu kona kuko lokudlwengula loku mina ngisengizibuza ngithi mhlawumbe kushuthi kuhlukene ngama level impela ngoba ushuthi nomqabavu ensizwe njengami nawe kanje njengoba nje siba fati nesibhaca sintombi zethu bona le condom ngihlala ngibabuza mina abantu besifazane ukuthi engani ninawa wenu yindaba ngaso sonke isikhathi nani ngawasebenzisa wenu nifuna ukuthi ngaso sonke irresponsibility nibeke ebantwini besilisa athi hayi ithatha isikhathi ibhlungu irabha yakhona ini mele uyifaka uhlale nayo once wahlala nayo ke manje bese agejisa lo muntu kade uhlezi nayo yana phakathi yabona nje kuningi yabona yokuthi iqiniso yini le ukuthi kumele ibe lesikhathi before kuyosetshenziswa bona babalekela le nto le ukuthi ithatha isikhathi mhlawumbe ngazathi ungayifaka u2 hours before uzoba ayakhalisa bafowethu uzoba ready yabona manje bathi kuyenzeka bethole hayi le ukuhlala isikhathi hayi leyo hayi bathi phela tolakale efana nale efana yethu ingathi ngafana le uzama hayi uyabona semele ikhiphe futhi mabathi nokuyifaka umzukuzuku khona basho kanjani iyaphethe nje le nto ngoba nathi lawa wethu usuke endlini uthi uya kuyena uyiphathe ngoba ngithi wenzela ukuphepha nobulungiswa anishonga ukuthi sizashumayela mawufika ngoba indaba zikhona uyolalela umoya mawufika phambili kodwa suka ulungele ukuthi makusuke sinamandla uphathisa otrakho sembatho ngisiphethe bakudliwa inyama nawe uyofika ufike le usuku umoya osukayo ngibekana izandla donza uthi hayi athi hey ubusuku uhlelile uyabona manje le iyaphoqa ukuthi umthathe indaba usuke vele zitshela vele sokhala sofike nemphethisa manje mawungaphethe futhi mase thambile asethi ipinto yakhona awuyiphethe athi ngeke kulungeke akulungi mangayiphethe kushutha ngazi ke uyazi uyamthatha uyamhlangabeza apha eNorth uyomhlangabeza bese ngizoshobra ngithenga amakipkipi oyogana uma ke wabiza iphakethe lalo kuzaleni sengixabene hey bafethu nginaye ekhanda lami into ethi uhulumeni mhla eqhuquzela indaba yokusoka wengeke alibeke ngembabe athi mengabe sowusokile ayingeni iyangena kancane usuke sowufana nomuntu ogqigqela isibhamu uyafana noma sowusigqigqela kodwa kukhona lokho kuphimpila izishaya ngaphezulu ngoba yazi ukuthi umkhonto mawufama udonsa ushawa umoya liyafa ngoba alifuni ukushawa umoya igciwane lithanda ukuhlala endaweni manje lokuyifuthumela manje nje yazi ukuthi ngiyaxolisa ukungena emlonyeni usasho njalo la ekusokeni vele kwakuvikelwa nje izifo eziningi vele ezithathelana ngokucansi yabona including na HIV and AIDS yabona
ivirus yakhona. So no nama STI na ziningi yabona. So mina ngangaye ngithi if ever bengangeni okanye shaya idlule ngabe la abenza khona usiko besasebancane abasokayo like go Eastern Cape go Limpopo go Lesotho ngaba yikho ngabe mhlawumbe ibalalekithi eKZN ngoba nakhona usiko lavalwa ngendlela singazi ukuthi lavalwa kanjani ukuthi lasuke kanjani asazi kodwa kwasikubuya ngama campaign yabo. So ngifuna ukusho ukuthi noma kunjalo bulletproof ngayifaka kodwa inhlamvu mawukuthi yabona iqondile impela yokushaya yabona makhulu bulletproof kosingenelo ledlamini kulethwa bona ndothi uGoliath eseBhayibhelini twayigoka insimbi umzimba wonke umthakathi wendaba indaba kuthiwa ayingaqangana bethi bayihamba yabona ihambiso robot ngiyacabanga kodwa umfana wayishaya wayithola ingobe encane so isho ukuthi nalo noma ngathiwa ingobe encane ngayithola ungasali so bababala nje kuthiwa wayithenga izandla evula izandla shaya kodwa izandla mfana washaya mfana ulibonile inxeba uthi noma ngishaye lapha yabona. So asisokeni siphinde sasebenzisa amaCondom ekhanda kubo babona ukuthi manga abafuni lento bona abayendaba lokuphuza iphilisi ulonjalo uphuza njalo. And then okunye futhi okubabalekisa ngesingesize sikubalekela ama side effects wakhona bathi mawusawaqala vele ama side effects akhona aphathana ngendlela ezihlukahlukene uyabo. Kodwa kuyaye kube ngcono uma ukuthi uyaqala ukwathatha for the first month ube umuntu oyivakavakashela eclinic yabona ukuthi uyobatshela ukuthi mhlawumbe akuphatha kanjani yabona. Wona bathi vele ukupreventa vele iphile into yokupreventa isida daily kodwa ke ngijabulileke bathi sebezo introduce umjovo ngoba sekubaleka indaba ka daily umjovo wayi prep bathi uzoyijova mawuthi ujove manje usuyozujova mhlawumbe after 2 months yabo. hayi abalethe nje konke imjovo noma amaphilisi ngoba ngeke impi nje ngeliphela kulona lento ukuthi akuncipha amathuba yabona ngoba manje kukhala lento ukuthi abantu ngobe nisho ukuthi amajonga akhala indaba ka daily ngizanye ukuthi kulungiswe leso simo sebefuna ukubuyisa ngomjovo ke manje bonke begcina lapha baya yesilungise la abaye bazothi hayi mina inality into hayi asilungise ngomuthi ke mhlawumbe yabona ukuthi hayi sapredinyana sawuskinyana yabo sawudrinkinyana ukuthi ufavor yabona mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi kwenze njalo bese kuzoba ke iPep izalamana ngithi ngoba ngishilo iPep ke oyisebenzisa within 72 hours mawuthi kade ulale nomuntu wa unsafe wangathemba kahle kodwa ke wangena ngobuso emeveni wahead isqueal ngekhanda njengalo ndoda leyo yabo wahead isqueal ngekhanda bese kuyahamba ke emtholampilo kodwa before bekunikeze uPep lo qala uchofe eqala utest ukuthi ke are you HIV positive are you HIV negative ngoba once wa HIV positive aseke isidingo sika Pep sekumele manje baqalisa iARVs shona iDP isiyakho indaba ngena ku treatment ukupha amaqhiza ungena so umehluko kuba lapho ngoba na even na iPrep before uzoyithatha vele uyatest ukuthi u negative or positive.